Manje thando sami ngifisa ukuba ngasibuke kancane ivangeli elilotshwe uJohannes sahluko samashumi amabili ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesishaka lolunye. Ngiyamthanda uJohannes uma ebhala ivangeli lakhe. Johannes uma ebhala ivangeli lakhe unenhloso eyodwa eqinile. Kungani elibhala ivangeli? Uthi belibhala ivangeli athi inhloso yami nenjongo yami ukuba abantu bakholwe, so that you may believe. Yona nhloso yombhali wevangeli. Umbhali wevangeli kuney'ndatshana ney'bonakaliso azixoxayo, athi beyixoxa lezi bonakaliso isiphetho sakhona ufuna abantu bazane noNkulunkulu ebese beyakholwa. Uma uya kusibonakaliso sokuqala esolakala encwadini yevangeli kaJohannes uchapter 2 uphendula amanzi awenze iwayini. Ekupheleni kwaleyo ndatshana bonke bayakholwa uNkulunkulu abafundi. Esilandelayo chapter 4 ehlangana lowesifazane waseSamaria emthonjeni kaJakobe. Uthi bebuyele emuva owesifazane useyakholwa, nabo bonke basedolobheni laseSamaria bakholwa kuyena. Kungani ke pho uJohannes esixoxela le ndaba yevangeli lanamhlanje elitholakala chapter 20? Usixoxela le ndaba ukuze nathi sikholwe. Ufuna ukusitshela ukuba indaba kaJesu ayiphelelanga ekuthuleni. Indaba kaJesu ayiphelelanga onqamlezweni. Indaba kaJesu ayiphelelanga ekuhluphekeni. Kodwa indaba kaJesu iphelela la engasakwazi ukuba ahlale ekuthuleni, la engasakwazi ukuvumela umzimba wakhe ubone ukubola komzimba wonke. And so kunezinto azishoyo uJohannes uma ebhala lencwadi. Uthi ekuseni ngosuku noma ngovivi lukaMagdalena wahamba ngosuku lokuqala. Zimbili izinto engiyithandayo ngaleyo ndaba. Ukuthi uMagdalena uhamba kusemnyama, kodwa ubumnyama sebuzosuka nokukhanya sekuzoqala. Ubumnyama sebuzoshenqa bese kuvela ukukhanya, ebese libuka impilo zethu okwanamhlanje, ebese libuka abanye bethu abadunguza ebumnyameni, abathi
Nkosi, umkhuleko wami kulezi insuku ukuthi ubumnyama mabusuke ebese kuvela ukukhanya kwakho. Kodwa kunezinto engiyibona uNkulunkulu ezambula, engimbona uNkulunkulu esinikeza njengamathuluzi esinobasebenzisa. Into yokuqala engiyibukayo ukuze sikwazi ukususa obumnyama kuvele ukukhanya. uMagdalena uyahamba uya endaweni la alimala khona, uya endaweni la emisele ukubona khona umzimba wenkosi yethu uJesu Kristu. Thandwa zami, empilweni zethu kunezinto ezisiphathe kabuhlungu, kunezinto ezisilimazile. Iningi lethu lifuna ukubalekelana nalezo zimo. Iningi lethu liyafisa ukuba lezo zimo bezingashalelwa zibekwe ngaphansi kukakhaphethi. Iningi lethu belifuna ukusho ukuthi bengathandi sikhulume le ndaba, bengathandi ukuba siphinde sivakashe siye lapha esalimala khona. Kunento uNkulunkulu asifundisa yona. Kunezinto empilweni ekumele sibuyele kuzona, sambe siyobhekana nazo, sambe siyoyibuka ukuthi kahle kahle njoba ngithuka ngilinyazwe yini, ngoba ngenzeka ngitshele ukuba ngihlatshwe yiva kanti ngisikwe ibhodlela, ngikayitshela ukuba seliphumile kanti ngaphansi sekugcwele ubovu. Ngiyayithanda le nkonzo uNkulunkulu asinikeza yona, inkonzo yesibindi, inkonzo yokuvuma ukuba ngilimele, kodwa inkonzo yokuthi ngicela ukulibona inxeba, ngicela ukubona into engilimazile, ngicela ukubangulwa la engilimele khona. Inkonzo ebalulekile leyo emndenini. Kwesinye isikhathi beyibona imndeni for iminyaka ayihambelani, for iminyaka ayikhulumisani, for iminyaka ayingcwabelani. Kuphu usuyabona kuthiwa kune family gathering, kune family reunion, sonke sesiza khona, ebese wonke umuntu ahlale kujatshulwe, kudliwe, kube mnandi. Bese kuba khona omunye athi hayi sikabe sabuyela ekutheni saxatshaniswa yini, asale sesiqhubeka. Uma uyingane uyaqhubeka, kodwa mumdala uyayuthi ngiyayizwa into oyishoyo, kodwa ukuze singabe salimazana asixoxeni ukuthi size sibe la kwenzakalani. Ebese hlalisana phansi, engekho okulisa omunye amakhala, kodwa ezothi mina ngalinyazwa ukuthi nokuthi. Why sikwenza lokhu? Khona ekugcineni ingashiwo kuthiwa ihlomisana, ihlekisana, ihlomile. Kungeke kushiwo ukuthi nibabona bahlangene nje kanti phansi lutho bayini. Kunezinto ekumele sidlule kuzona, kunezinto ekumele sizibheke, kunezinto ezisilimazile, kodwa ukuze sikwazi uma sengidile namnandi ngingakuthuki ukuthi wena uma wakho ubaba wakho wenza ukuthi nokuthi. Into yokuqala engiyibukayo. Eyesibili engiyibuka ngiyithande, lithi izwi likaNkulunkulu uMagdalena wathi mesondela wabona itshe selisusiwe. Ngenxa yovalo nokwesaba wabaleka waya kubapostoli. Zimbili izinto engifisa ukuzibheka. Eyokuqala ithi kunezinto mina ngokwami engeke ngikwazi ukumelana nazo. Kunezimpi wena ongeke wakwazi ukubhekana nazo. Kunezimo umndeni ongeke wakwazi ukudila nazo.
kodwa kuyavuka kumina ukuthi uNkulunkulu uhlezi edala icebo. Igama lakhe lingudala icebo. Thandaza zami, kwesinye isikhathi siyabhekana nenkinga, siyakhuleka uNkulunkulu kube ngathi uNkulunkulu akasizwa. Kwesinye isikhathi simthele ngenyembezi. Kwesinye isikhathi njengomzali uxakeke ngosizi lwabantwana bakho, uthi Nkosi bengicela ungenzele ukuthi nokuthi. Ubona uNkulunkulu ukukhulekela lokho kwenzeka, kodwa ukukhulekela lokhu wena njengomzali ungasiboni isisombululo. Kwesinye isikhathi khona lapho isisombululo singekho khona, kodwa bengifuna ukuthi namhlanje awudedele uNkulunkulu aginqe itshe. Khona ezinye izinto wena ngokwakho, ngokwazi, ngokuhlakanipha, ngokuqonda uthi sengikwenze konke okusemhlabeni, sengikwenze konke ngokwasenyameni, kodwa manje Nkosi ngicela ukuvuma induku, ngiyahluleka, ngicela wena Nkosi ungenzele ngendlela obona ufisa uthanda ngayo. Alesithatha ipointi engilibuka ngilithande. uMaria wesaba. Bangakuthina abaphila impilo yovalo, yokusaba. Nkosi ngisaba. Nkosi angazi ngizokwenze njani. Nkosi angazi uma sebekhulumile kuzosala kube njani. Nkosi angazi mase ngishonile kuzoba njani. Nkosi angazi ikusasa lizoba njani. Thandwa zami, uNkulunkulu wethu ngiyamthanda ngoba ingqondo yami uyenze yagcina la, ngoba umphefumulo wami udalile wangitshela ngenhliziyo ukuthi ngalena engakwazi nengakuboni anginayo icontrol yakhona, kodwa khona la ebekumele khona ngisuse uvalo nokwesaba, ngithi Nkosi thatha indawo yakho. Khona ezinye izinto esingene kuzona ngenxa yovalo, kunenqubo esiyithathile ngenxa yokusaba, kodwa ngibona lenkonzo uNkulunkulu asinikeza yona. Abasikamhlophe bathi yini uvalo, yini umanqoba, isibindi yini, yinje uvalo, isibindi umanqoba. Why ngifuna ukukhuluma lento? Awubuka izinto oyisabayo ebese ubuza umbuzo wodwa, ngazi lento inawo yini amandla phezu kaNkulunkulu. In all the cases, yonke into oyisabayo, lento ifana nengane encane esabayo ethukile, kodwa busufika kumuntu omdala athi umuntu omdala uthi uswayilento ayilutho lento, umnenke lo akusiyi inyoka. Kunezinto thina eziqhamuka sicabanga ukuthi inyoka, kanti omdala ohlakaniphile uzothi le nyoka ayisoze yakubulala ngoba kakade akusiyi inyoka, kodwa lento umnenke. Kunezimo kwesinye isikhathi la sithathe khona inqumo, senza izinto eziphambene nokucabanga kwethu ngenxa yokusaba nokusatshiswa abantu nezimo. Bese kuba khona iphuzu lami lesine engilibuka ngilithande. Ngiyamthanda uMagdalena uma ebaleka eya uPetrus. Thandwa zami, uyingozi umuntu ongenawo umsamo. Uyingozi umuntu ongenalo ikhaya. Uyingozi umuntu ongenayo indlu kagogo. Uyingozi umuntu ongenalo ikomalume. Ubalekelaphi? Khona ukukhuleka kwamaroma enguthandayo othi sibalekela kuwe nqaba yethu, mzalo ocwebileyo kaNkulunkulu.
ungadelela uncela kwethu sixakekile. Asikaze sabaleka saya Josefa, asikaze sabaleka saya Judas, asikaze sabaleka saya Francis, asikaze sabaleka saya Jesu, asikaze sabaleka kodwa siya kule nkosikazi. Khona isigaba la njengomuntu umuzwa umzali esethi mntanami sale sewenzela mina, wena ngokwakha ufuni, wena uyabona abasenzilima athi mntanami ngicela wenzele mina njengoma wakho. Thandwa zami mina ePristen bami khona la ethe izinto mase zingishaya, ethe izinto mase zingiqhaka, ethe izinto mase ivuka, ngabuka uJesu ngambonela iqini ngathi mawami awutshela indodana yakho sengihleka. Khona la uMaria egona khona uJesu ebengiya khona bese ngithi weJesu akuhlale phansi, ngithi ma bengicela ukuhlala kule ndawo. Ubalekela wena usizakalaphi mase kubheka konke okwaziyo nokufundisiwe? Ubani ocela kina? Ubani obhukulayo? Ubani osabelayo? Ubani omemezayo? Athi kodwa loyana umntwana omntanami. Ndlovukazi yezulu ebenathi sibuso sizivikela isikhanyisele, sinika amandla nomusa nothando negrasiya likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ogcweleyo.